Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. How are you? Are you fine? Are you good? Sanibonani. Ninjani niyaphila? Asethembe niyaphila ke bafowethu. Umfoka Mkhonza lo nibingelelayo. Umfoka Mkhonza nibingelelayo. Sibonga kakhulu ukuthi nikhona la. Ake ngiqale ngokunibonga as usual. Ngesupport eninikeza le channel, ngokusubscribe, nokufollowa, nama-comments, ukushare, ukulike. Ngiyanibonga ngayo yonke indlela enenza ngayo. Ngicela niqhubeke nenza kanjalo. If you haven't subscribed, please do so. Ikakhulukazi lapha ku-YouTube. Siyabonga. Ngenxa yobunzima bomsebenzi obukhona kule mpela sonto ikakhulukazi sibhizi sizama ukwenza yonke into esingayenza ukuthi siwine iwadi njengoba kunama-by-elections ezayo la. So umuntu ebebhizi kakhulu emkhono namanje sisebhizi futhi semkhankasweni othi silwine le wadi. So ngiyaxolisa kakhulu ngokuthi ngingathatha isikhashanyana la ngingangena ku-live la ku-TikTok ngingakhona ukuthi ngenze ama-video ngi-analyze izinto ezinye ebezenzeka kwi-country ey'fana nale engizokhuluma ngayo namhlanje. Okokuthi ngizokhuluma ngayo emva kwesikhathi eside kangaka. Ngizokhuluma ngalo daba lolu lwalamasosha okubikwa ukuthi avaleleke lapha ngathi ase-Ukraine mangizwa. Yangathi avaleleke e-Ukraine ngoba engathi asuka la South Africa engabantu abaya kuphi eRussia. Kwathi-ke sebefikile eRussia bathatha yabayisa kuphi e-Ukraine ukuthi bayolwa ne-Ukraine njengoba sazi ukuthi iRussia ilwa ne-Ukraine. So ngifuna ukukhuluma ngalelo daba lolo. Isizathu sokuthi ngingene kulo ingoba ngiyabona njengamanje ukuthi sekukhona nabayenza lento ibe political. Sekukhona nabayenza lento ukuthi bathole ama-points abangawasebenzisa against uPresident Zuma, i-MK Party, and mainly against uDuduzile Zuma Ntambula. Yebo. So ingakho ngithi ake ngiyenze le video ngenhloso yokuthi sithi ukuyibheka lento ngase kukhona abasebenzisa lento ezipolitiki yokulwa ne-MK. Khona abaze besho njengamanje bethi into nje enoDuduzile nobaba wakhe uPresident Zuma into ehlezi imess. Bakhuluma yonke into ngoZuma noDuduzile, even nange-MK Party ke manje. Ngeke-ke sithule, sizongena siphawule ngalokho. But before ngifike lapho, ake ngiqale kanje. Sibonile mangaphosa isizolo ku-SABC umama uPhumla Zuma echaza laphana ukuthi kulabantu abalapha e-Ukraine noma abasuka la beya e-Ukraine cishe abawu-19 mangaphosisa abawu-3 kubo ngazuthi amadodana akhe umama uPhumla Zuma. Bese kuba mhlawumbe abazukulu mangaphosisa ngizothi abazukulu abawu-5 khona lapho. Bathi ngathi into kanjani. So uyakuchaza ke umama uPhumla Zuma. Ake ngicacise ukuthi umama uPhumla Zuma lo sikhuluma ngaye umama lona ungowasemndenini wakaZuma. Siyathola la ukuthi engathi unkosikazi kamfowabo President Zuma osewashona kodwa. Yebo, myeni wakhe siwashona. So engathi ke uyena umsholozi njengamanje uPresident Zuma onakekele izinto zomndeni njengenhloko ekhaya njalo njalo. So
ngathi into kanjalo. So uyakuveza umama ukuthi no, uPresident Zuma akazi ngalo hambo lwalabantwana lokuya eRussia. Ebengazi nokuthi lwenzeka kanjani. Yayibona? Uthi akazi umsholoza azange abe khona noma be-involved uma behamba beya eRussia. Labantwana bomndeni ake ngikusho kanjani. Yayibona? So uze uyaqhubeka uthi njengamanje umuntu ohamba phambili ekutheni alungise lolu daba nguye manje uPresident Zuma nakuba ayengekho involved uma labantwana beya eRussia. Kodwa manje senguye olungisa sonke lesimo. Uma ngapho sesinjengathi kuyavela nokuthi umsholo soke waya ngisho eRussia. Wayo dila nalo daba lwazwashiya nemali ukuthi kubuywe. Kodwa ke ngathi ngenxa yama contracts athile abawasayina leRussia ukuthi mabeya le bazohlala isikhathi esingakanani noma njalo njalo abakhonanga ukuthi babuye kuze kube manje. Ukhumbule njalo akusiba kaZuma kuphela laba abatrapped le noma abavalelekile. Kukhona nabanye abase South Africa njengoba ngisho ba around 19 besebe bonke. Yayibona? So kodwa kumama uthi wonke umuntu obe involved ekutheni akhohlise izingane zakhe nabazukulu bakhe ukuthi baye eRussia banikwe information wrong fanele baboshwe labo bantu. Kodwa akakuveza ukuthi uDuduzile Zuma uyena obakhohlisile. Into yayisho mama uthi bonke abakhohlise abantwana kumele bayoboshwa. So ngithake ngiqale lapho ke le ndaba. Ake sibheke ke okwenzekile njengoba kuvelele indaba zokuthi sebavalelekile le eRussia. Naye ke into eyenzekile engizofisa ukuthi siyinake naye. Usisi ka Duduzile Zuma. Ngiyamkhohlwa ukuthi ubani kodwa ngathi mangabhosisi wendeka kwaNcube. Uvula icala. Uvulela ubani? uDuduzile. Uthini mayevulela uDuduzile icala? Uthi mayevulela uDuduzile icala uthi uDuduzile urecruite noma uthathe abantwana bomndeni wakubo kaZuma wayodayisa ngabo eRussia. Yayibona? In short uthini uthi uDuduzile wenze icala ngamabomu lokuthi athathe amalungu omndeni wakwaZuma awakhohlise awayise eRussia. In short le ndlela ayibeka ngayo sisikaDuduzile ubeka uDuduzile nje umuntu oselfish obezicabangela yena yedwa ngoba engathi beba utrainelwa ukuthi babuye bazogada ama-leader eMK Party njalo njalo. So uyibeka ngaleyo ndlela usisi kabani kaDuduzile. Uyaresponda kuDuduzile kulama accusations noma kulokumangalelwa kwakhe udadewabo. Uthini uDuduzile? Uthi uDuduzile mina ngingaqinisekisa ukuthi angizange ngazi mina ukuthi abantwana bakithi noma bomndeni wakithi abayiswa eRussia bayakhohliswa. Into engayenza mina ezuDuduzile mina nganika amalungu omndeni wami i-information innocently noma ngenhliziyo enhle ukuthi nali ithuba lokuthi ningayoqeqeshwa eRussia ukuthi nifundele ukuba ama-bodyguard njalo njalo. Uthi wabanika leyo information base bezithathela bona ngokuthanda kwabo ukuthi hayi ngoba vele siyayidinga lento bahamba bayosayina amaform bahamba. Ngishothi mayiqhubeka athini athi uDuduzile bengingeke mina ngazi bengingeke ngidayise ngeingane zakithi ngazi ukuthi ziya esimeni esinjengalesi esikuzo njengamanje. Bengingeke ngikwenze lokho emndenini wami. Nami ngokwami ngisaphatheke kabi ngalento eyenzekile futhi ngishocked noma ngisathukile ukuthi kahle kahle kanti kwenzakaleni ngoba le information ngayithola kumuntu engicabanga ukuthi honest. Shothi
mangabe eyibeka kanje uphinde yaqhubeka njalo ake nguveze naloko ukuthi I was not a recruiter, agent or operator or facilitator of any unlawful activity. In short, uvezani la uthi angizange ngenze lento abangisola ngayo ukuthi ngenza i-human trafficking. UDuduzile usho njalo. Angizange mina ngintshontshe noma ngikhohlise abantwana bakithi ngenje ngokuthi ngiyobadayisa eRussia njengoba sekubekwa la ukuthi ngenze i-human trafficking. Yayibona. So into ke ayishoyo la kafishane uDuduzile uthi lento amangalelwa ngayo ayikho fair ngoba yena wayenza into engenziwa noma ubani kumndeni wabo mangabe khona ithuba elivelayo lomsebenzi wabanike information ukuthi kunanali ithuba engicabanga ukuthi lingansiza short wenza into nathi esingayenza nje ukuthi yazi ngithole nayo information lapha eTown kanje thola ukuthi uyinika udadweni futhi awuphuthume uyozama uthola ukuthi la umthayo uyozama khona uzofika mhlambe abe neproblem mhlambe afika adlwengulwe lapha kwesinye isikhathi mhlambe azafika abulawe kodwa wena bokwenza ngenhloso yokuthenzeni athola umsebenzi into le eyenzekile ke nakuDuduzile lezo kuyenzeka ke isikhathi esiningi vele sikujwayele ukuthi uma ngabe usiza umuntu ikakhulukazi owakini noma ufamily uthola ukuthi kule process othi usamsiza kwenzeka izinto ezithile mhlawumbe alimale noma kwenzeke nje bese mayiselimele ngoba vele bazokhathazeka abanye basekhaya ukuthi kwenzakaleni baze bakusole nokuthi mhlambe bowuvele uyomdayisa noma bowuvele unenhloso yokumdayisa kanti wena ubufisa ukuthi usize yena enkingeni abekuyo uyayibona kugcine mhlambe sekubackfire kubheka ngakuwe manje ukuthi uwena okufanele uthwale iresponsibility yayo yonke lento bakusole into efanayo ke nebhekene noDuduzile so yini kayenzile kuDuduzile uDuduzile naye uvele wayovula icase wayivulela ubani kwayivulela lo owamnika le information ukuthi nayi information ukuthi kiwe eRussia kanje bazothola lokhu nalokhu mabevuma kuye eRussia abantu ngabaletha nangempela kwabahambisa uDuduzile abakubo ukuthi aniyozwa lapha yayibona so uthini uvulela icase ke lo bathu bani uRulan Khoza bathu military recruiter uyena orecruitayo ngathini othatha labantu abayisele eRussia uma ngabe kuyofundela lento le yokuba isosha njalo uyivulile ke case mayivula asazi ukuthi kuyohamba kanjani ngoba semabili manje ama case mangingaphosisa avuliwe ilevulwe usiswa Duduzile ivulela uDuduzile seyilena uDuduzile ayivulela ubani uRulan Khoza owamnika information wrong so in short uDuduzile is ready to defend herself kulento okuthi mina so far njengamanje ngisayi understand lento ngalendlela uDuduzile ayichaza ngoba ibukeka into nje enormal eyenzakalayo njalo eSouth Africa ukuthi umuntu wakini umfunisa umsebenzi kodwa uthola ukuthi lapho uzofika benenkingi yayibona bese ibuya kuindaba kusolakale wona ngathi isimo esifana naleso uyabona ke mina ngendlela esengiyibuka la ake ngibheke nje kafishane usisi kaDuduzile lo vule icase yini wena mawucabanga okungenzeka ukuthi usisi kaDuduzile azathatha isinyathelo esinjengaleso ukuthi ayovulela udadewabo icase entweni efana nalese ngiyichazile engenabo ubufakazi ophathekayo nobuqinisekisiwe ukuthi uDuduzile nangempela wayedayisa ngabantu bomndeni wakubo ngoba njengamanje asinabo ubufakazi obugcwele obuveziwe nobuvezwe ngusisi kaDuduzile ukuthi naku uDuduzile wayenza ihuman trafficking naku uDuduzile wenza icrime ngamabomu azi asinabo ubufakazi kwalowo njengamanje seyiloku nje bengiqeda ukuchaza la even lo umama uPhumla Zuma ebengikhuluma ngaye okuthi ingane zakhe lezi ezilena abazulu akakuvezi ukuthi kunobufakazi
ukuthi uDuduzile wakwenza ngamabomu lokhu nani. So ngithi mina ke sibhekisise usisi kaDuduzile lo vula icase against uDuduzile ukuthi yini lebe imotivator wena ngendlela obuka ngayo. Ngoba mina njengoba ngihleli la ngiyacabanga, ngiyazibuza, ngiyaziphendula ukuthi mhlambe uma angakabukwa hlolwe mhlambe kwabaseduze noma bamaziyo ake basicheckele okokuqala nje ukuthi ingabe bunjani noma bebunjani all along ubuhlobo bakhe usisi kaDuduzile naye uDuduzile all this time. Futhi ke baphinde babuke nokuthi mhlambe akukho yini okuthile okuke kwenzeka between yena noDuduzile okungenzeka ukuthi mhlambe le bese kuyindlela ukuthi asiphindiselele kuDuduzile. Okunye abaseduze naye usisi kaDuduzile mhlambe bangachecka nokuthi ingabe yilo yini ilungu le-MK Party. Uma eyilo ucommitted kangakanani kwi-MK Party. Ngizama nje ukuthi siyibukisise indaba yakhe ngoba okwamanje angazi mhlambe nani nizokhomenta la ukuthi kukhona nengikushiyayo. Okwamanje mina ngombono wami asinabo ubufakazi obuqanda ikhanda lokho esingakubiza nge-evidence beyond reasonable doubt ukuthi uDuduzile bekenza i-human trafficking noma bekenza i-crime ngamabomu. Mina angiboni. So yini ke okungenzeka ukuthi pho imotivate usisi kaDuduzile ethi awuvula lecala ngendlela anobuka ngayo. Ngicabanga ukuthi kufanele sibuke lapho ikakhulukazi ngoba even umama uPhumla okhulumile lapha ku-SABC akakuvezanga ukuthi nawa amacala awabhekisa kuDuduzile usho ukuthi wayenza icrime. Yebo, ake seyibuke bunjani umhlobo bukaDuduzile nosisi wakhe. Futhi ke mawucabanga lento lena mangithi mina ngisola ukuthi political wena uthini, because ngibone ngathi kukhona itulo mina la elikhona lokuthi kudicelelwe phansi isithunzi se-MK Party sikababa uZuma nesakhe undodakazi wakhe uDuduzile. Okungenzeka ukuthi kukhona ifiye abantu abathile abanayo ngoDuduzile. Kukhona abantu abathile engicabanga ukuthi bayamsaba uDuduzile ukuthi mhlambe uDuduzile uyena key noma engine ye-MK Party. Okungenzeka ukuthi makuloku uzama ukushawa yena kuqoqodwa yena nobabu wakhe umsholozi kuyobe kuphelele nge-MK Party. Mina kwamanje ngisayibuka ngaleyo ndlela. Angazi wena uyibuka kanjani le ndaba. Ake siyihlaziye siyixoxe sonke la ukuthi wena uyibuka kanjani. Mina ngiyibuka ngale ndlela ngithi so far after everything engiyitholile ngibone ngazi ukuthi le ndaba i-political and it's a ploy against umsholozi MK Party Duduzile. Okusho ukuthi makuthiwa ke i-ploy against MK Party nami sengi-involved njengomfaka Mkhonza. Engicabanga ukuthi nawe nje ngisupporte MK so involved. Ake siphawulene sidiscuss le ndaba eyethu njengamanje le ndaba siyixoxeni. Ngiyaxolisa ukuthi ngize ngazokhuluma ngayo late kanje kodwa ke njengoba sengichazile yikho ukuthi umuntu ebebhizi ngezinye izinto njengoba sizama ukuwina i-by-election namkhondo. Yeah, ake siyixoxeni. Sohlangana kwenye ivideo futhi soon engizoyenza njengoba ngibona ukuthi kunento eningi ezenzekile umuntu angikaphawula ngazo. Ngiyabonga ke bafethu sidibane ngama-comments. Ngicela uma ungaka-subscribe usubscribe ku-YouTube and then upress ufollow nala ku-TikTok siyiphushe le channel iye phambili. Yabona. Yeah, injalo. Khona uthi i-political kanjani into yokuthunjwa kwezingane. Ubani othumbe izingane? Ngoba akuveli la ukuthi zithunjiwe. Kuvela ukuthi kwasayinwa nama-contract noma ke kuthiwa mhlawumbe babengawa understand kodwa kwasayinwa kwaba isivumelwano voluntarily. So wena uthi mhlawumbe bathunjwa usho kanjani ukuthi bathunjwa? Awunikezwe ubufakazi bokuthi ngoba mina ngokwazi kwami mawuthumba umuntu usuke mhlawumbe umbamba ngenkani leyo muntu uhamba naye noma umthathe umkhohlise uthi siya lapha esitolo kanti niya le ehlathini
khona okubo yokwenza kuye lana sibutholi lobo bufakazi ukuthi kwenzeka into efana nale kubonakala engazuthi uDuduzile wayezama ukuba nika into abayifisayo noma abayidingayo. Mina ngokwami angiboni ukuthi babethunjiwe. Ngiyabonga mfethu, ake sixoxe kuma comments sidiscuss khona. Thank you so much.